Omdali womhlaba wozani wozani konzenu Jehova uJehova inkosi namandla Omdali womhlaba owozana wozana wemgolo nokoko wozani konzenu Jehova uJehova inkosi namandla Omdali womhlaba owozana owozana wemgolo nokoko Sihlobo zethu wazali phakathi nomakhelwane wozani Sikhonzenu Jehova Sihlobo zethu wazali phakathi nomakhelwane wozani Sikhonzenu Jehova wozani wozani konzenu Jehova uJehova inkosi namandla Omdali womhlaba webantu bonke Omdali womhlaba
တူနိုကဲအာနာကောဇာOm Kali Om Shaba Om Shaba Ba Fe Ya Meri Ba Bile Gogo Sweri Wo Zani Se kaza doje wa uche wa bai ko se namaja Om Dali Wa Zana we Nyago savo lewe usavuli we she yago gogom shaba oh jogo wa bezo oh zana we Wozana we Nyago savo lewe usavuli we she yago gogom shaba oh jogo wa bezo Wozani Wozasi Kadeluji Wava Uje Wava Ika Sida Mada Om Dali Om Shaba Goba Aba Aba Goza Hoji Wova Uje Wova Forty Abasobi Bodi wa ye Bana Kwelizayo Ezulwini Let the Habadandi Abasobi Goba Aba Aba Koda Roger Jehovah, Abayame, Forty Abasobi, Bodewa Ivana.
sikhonze uJehova, uJehova inkosi namandla, omdali womhlaba, wozani wozani sikhonze uJehova, uJehova inkosi namandla, omdali womhlaba. Yehla moya oyingcwele, usifundiso wasezulwini, usifundise ukuthandwa inkosi womdali womhlaba. Yehla moya oyingcwele, usifundiso wasezulwini, usifundise ukuthandwa inkosi womdali womhlaba. Hlala nathi mduduzi wethu, usiqondise ezonweni, usifundise ukuthandwa inkosi womdali womhlaba. Sizothobisana amakhanda lapho sizokwenza umthandazo wesabatha. Asithobisane amakhanda. Umthandazo wesabatha. Nkosi ongumbusi, nini mandla wonke, mdali wezulu nomhlaba, sokusuku lwakho olungcwele, olwangcoliswa nguwe kunezinye izinsuku, eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. Ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena, kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululo wethu sibe ngcwele, ukuze ukukhonza kwethu kulolu suku kwamukeleke kuwe. Siyacela ukuba usithethelele izono zethu nezokhokho bethu, usehlisele umoya ongcwele, uba usingcwelise ngalolo soko olungcwele. Sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Usiphe nengilosi yesabatha, uba isiphilise, sisinde
noma sinasifo sini. Siyacela ukuba usibheke, sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Sibe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelela amacala ethu njengoba nathi asithethelela abanamacala kithi. Ungasingenisi emlingweni, kodwa sindise okubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze phakade. Amen. Sibiyele Jehova usiphokhanya, sihlale ebukhoneni bakho Nkosi sikhonze, ngegama elihle lomfelo wethu uJesu Kristu Nazaretha manje uze phakade. Amen. Isikhumbuzo. Khumbula usuku lweSabatha ulingcwelise. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Kungakungcolisi, kungabi ngokubi, kungabi ngokunengekayo. Qaphela ukukhulumayo ngalolu suku, kungabi ngokubi, ozokungcolisa, kukhubekise, kepha kube ukubusisa nokwakha okuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela okulalelayo, kungakuthokozisi okubi, uzongcolisa izindlebe zakho. Uzongcolisa izindlebe zakho. Kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela ukuthathayo nokuthintayo, kungawungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho, lungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi imisebenzi, uphumule ukhonze uJehova, ukuze nengilosi yeSabatha ifike kuwe uzothini. Ungayicunuli ikumangalele, uthole isiqalekiso kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova ongcwele, sicela bohlale nathi, kusawukele kuko konke. Kepha Baba simakade imfundiso yakho Nkosi, mayibe umkenenezo ezindlebeni zami, ibuse Nkosi inhliziyo yami Nkosi. Kanjalo uba sikuthobele singabantwana bakho, bafundise abantwana bakho lokhu Nkosi ongifundise kona. Ngicela ukuba ubaphe intobeko Nkosi, ubakhulise ezweni lakamoya, ngoba akululanga Nkosi ukuthi ufunde izinto zisezulwini mase uyidlulisela abantu. Ukubone abantu Nkosi bengeke baze bayiqonda, nalapho ubagqingqela kuzona Nkosi kubona Nkosi ukuba ubafundise. Uthi uma ubafundisa futhi ubone ukuthi lezi zinto abayiqondi futhi abazixaki Nkosi ngazo. Siyacela ke Jehova ukuba ungiphe lowo moya Nkosi wentobeko Nkosi, ukuba ngingqongqoze Nkosi ngingakhathali uNkulunkulu nomusa. Ngiyacela futhi nabo uba ubanikeze umoya ukuvuleka kwenhliziyo Nkosi, uba bakwamukele Nkosi, bamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, ngoba yilona themba Nkosi, ilona nsindiso Nkosi, yiyona kuphulukiso, yikona amandla, ngoba alikho elinye igama esinalo ngaphansi kwamazulu, ngaphandle kwegama elithi Jesu Kristu waseNazaretha, okuyilona Nkosi okuthoba yonke into Nkosi, okuyilona Nkosi lanikezwa ubukhosi, ngoba kwabhekwana sezulwini Nkosi, akufumananga ngisho nanoyedwa Nkosi kubaprofethi esesibasembile abangcwele Nkosi ababeyikhandla bekhandlekela wona Jehova. Kwathi makubheka ngisho nasemhlabeni ababehamba emhlabeni, akutholakala ngisho nanoyedwa Nkosi wayeyimisele Nkosi, wayefanelekile Nkosi ukuba athabathe incwadi ayivule Nkosi. Kwathi uma kubheka ngaphansi Nkosi ekujuleni kwamanzi Nkosi, akutholakala ngisho nanoyedwa Nkosi, akutholakala ngisho nananhlanzi, akutholakala ngisho nanamkhoma, akutholakala ngisho nanesidalwa esisodwa. Kwathi makubheka ngisho naphansi Nkosi emhlabathini Nkosi othulini, akutholakala ngisho nalolwedwa uNkulunkulu onomusa ofanelekile ukuba athabathe incwadi ayivule Jehova. Ngoba-ke iwundlu Nkosi lifanele Nkosi udunyiswa Nkosi ngawe Jehova umdali wezulu nomhlaba, ngoba kufanele Nkosi sishumayele ngalo Nkosi, sikunikeze udumo Nkosi Jehova, ngalo Nkosi elathabatha Nkosi inyama yomuntu Nkosi, ukuba lizosifela enqamazweni Nkosi, kwahlupheka naseGetsemane Nkosi, ngalelo gazi Nkosi laphalala Nkosi eKalvari Nkosi, ngalelo gazi lezo inhlupheko Nkosi ahlusha Nkosi nangalemimvimbo Nkosi ahlusha ngayo eGetsemane. Sicela ukuba sithole ukuphila ngayo Nkosi, siphulukiswe ezifweni Nkosi, siphulukiswe kuwo wonke amadimoni, ngaba amadimoni Nkosi ezidakamizwa, ngaba amadimoni Nkosi enhlebo, ngaba amadimoni Nkosi okuqhosha noqholosha Nkosi, ngaba amadimoni Nkosi wokudla Nkosi, ngaba amadimoni Nkosi okubuka ngeso elibi uNkulunkulu nomusa esesigaya imidlizo emibi Nkosi ngengqondo zethu, ngaba amadimoni Nkosi enkanuko Nkosi. Siyacela Nkosi ubosikaze Nkosi umusa wakho nangothando lwakho, siphelele phambi kobuso bakho, sikhonze egameni elihle lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha manje uze phakade. Amen.
Yimini yesabatha mayibe enhle kuba ngcwele manje uziphathe. Amen. Ngibingelele izidalwa zezulu zonke. Ngibingelele abangcoliswa. Ngiyabona nomzali uvana wathi green namhlanje. Green wakho ngawuthanda nje ungena mzali. Siyabona uthole iblue lakhona eli-green. Uthole nesigqoko esicishe esifane nesami esi-green. Mzali ubuhlaza nje. Mzali ubuhlaza kakhulu. Sibonge kakhulu izingilosi zethu ziphakathi kwethu. Siphinde futhi sibonge abagcotshwakazi abakhona, umgcotshwakazi okhona. Siphinde sibonge Nkosi futhi nomngcweliswa bonke abakhona nabagcotshwa bonke abakhona nezingilosi zabo. Ngithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande ngoJehova nangofakazi ngongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje uziphathe. Amen. Inkosi bisisuguqa wena manje uphathe. Amen. Namhlanje inkonzo ayizoba yinde. Akathi omunye uma kusho kanjalo uthi angeke zibe yinde kusuke ngazi-ke ukuthi lo o-3 hours. Ayizoba yinde. Bawuthi hhayi izoba yinde-ke hhayi kushuthi kusuke izoba mfishane. Kodwa ngijwayele ukuthi izoba yinde. Hhayi ngijwayele kodwa ngekusho kodwa angijwayele ukuthi ngithi izoba yinde. Simbonga uJehova, sibonga isiphilisa, sibonga ihlenga, sibonga enathi. Indaba inkulu kakhulu. Izolo kade namhlanje ekuseni umdlezi wami cathi izolo fanele ngizame ukuthi ngifonele kwi-CRL. Ngizame ukuthi ngithole inamba yakhona ngizoyithola le namba yakhona. Ngizozama ukuthi ngifone mhlampe namhlanje angazi ukuthi mhlawumbe bavulile nama-ofisi akhona. Noma mhlawumbe ngifone akube umsebenzi wenani bazalwane ukungilandela ngalokho ukuba ngiyakwenza yini khona ikhansela CRL ungaphosisi ikhansela ekhona. Ngiyazi ngiyabona njengoba ngishweba isikhumbuzo ngiyafundiswa kakhulu ngishweba isikhumbuzo. Ngibuka lo muzi ukuthi anginawo umuzi mina. Kade ngibuka nje ukuthi anginawo umuzi. Ekuseni nje ngilungisa ngigqoka ayi anginawo. Umuzi nje ozothi mina anginawo. Hhayi ukuthi anginawo amandla okwakha. Nginawo amandla okwakha. At the same time futhi mina ngiyivila lokuhamba. Angiyivila lokuhamba. Ngiyivila lokuhamba. Sayixoxa lento esiyixoxa noDlamini ngithi mina ngeke ukuthi ngasuka la ngiye komunye umuzi wenemizi eminingi kusuke la ngiye le kusuke la kuba ukuhlala kwemishini kumina kuyangithokozisa. Kunjengemishini. Washo kanjani umzali efika ukuthi le imishini ngathi mina awu uqinisile mzala. Nize ukugcwaliseke kakhulu. Baningi abantu abayeza abaney'nkinga abazoza ekhaya behlale la ekhaya kakhulu esepheleni ekhaya. Ngiyafundiswa indlela i-structure yayo yonke into. And kumele ngizame ukuthi ngixhumane ne-RCL as soon as possible. Soon as possible. Bathi bani SAP. Bathi SAP as soon as possible. Sizame ukuthi ngempela kwenzeke ngoba abantu bayeza kwimishini. And abantu abazohlala abaney'nkinga ezingaka kakhulu abazohlala. Hhayi mhlawumbe abantu abazohlala. Ngibonge ukuthi uNkulunkulu ungiphe unkosikazi noma amakhosikazi akwaziyo ukwamukela. Angazi for how long. Angazi azokwamukela for how long. Ngoba egcekeni anamuzi. Usazophithizela nje. Kakhulu usazophithizela nje. Sishayane ngama-hips kwaba nama-hips, sishayane ngonqa kwaba nonqa. Kusazophithizela kusazoba usiphiziphithizi nje kakhulu. And ngiyakhumbula okokuqala ngiphupha ngethempeli. Ngaphupha ngethempeli. Ngaqala ngakhonjiswa umuzi wami ukuthi uzoba kephi. uNkulunkulu wayeqinisile ngempela. Uqinisile ngempela. Wakhombisa umuzi wami wawuzoba Semabheleni. Khona indawo eSemabheleni. Intaba lapha.
awubona umuzi wami omuhle kakhulu uvulekile. Wawucishe usiye kumuzi wathisha uNgcobo la enzansi. I-design inkuma kwawo kodwa omkhulu kunowathisha uNgcobo. And ngathi uma ngiyibuka leya ndawo ngase ngiyibuke la ngoba ngathi ngiyibukile le ndawo ngaphumela eminyango ngayibona zonayo le ndawo. Same entabeni kodwa yona intaba iphezulu engangibophe nginywa le ndawo yona isenzansi eduze kwayo intaba. And nginayo vele indawo esemabheleni. Shoda nje imali encane like 4,000 kufanele ngikhokhele khona. Kodwa ikwenye indawo yona. Ayikho la engangibone khona. Okay. So kule ndawo ngathi mangiyibuka ngashona phansi ngihlisa amehlo kuyona le ndawo wabona onawo umfula lapha enzansi. And usasana ngoba and umuntu asengikhulume naye wangihlelela yonke into wathi udinga isitifiketi somshado nani nakhuleka vele ngalobola lapha ngakhuluma ikweni lami sathola isitifiketi somshado. So yonke izinto zaseyiqondile. Seshoda nje ukuthi ke ngibekeke. Wathi ke la kunengxosho le ndaba zokubekeka. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ngakhipha imali engango 1.5 yashabalala kanjalo la mali efanele ngiyikhiphe kwakuyimali yakonkosi. Ngawukhipha 1.5 wakwasho mambamba wathi khona imali wayikhipha ngasi nakwasho umqondo wami nje usudungeke kakhulu ngaze kushonelwa ababa bami. Umqondo wami awusanwadunge kakhulu nje kakhulu wa. Ingqondo yami yalimala kakhulu la ngavana ngabona ukuthi ngeke nangampela ngayizama le ndaba agcina ngingasayitholanga kwathi kwavela omunye wangithembisa naye wafana nje wayizingomoyo yani wakhophela kanjalo. So nje inhliziyo yami yabuhlungu kakhulu kodwa hopefully emkhulekweni wami ngizohlezi ngibeke ngithi noma mhlawumbe engasatholwanga yimina ke ithole usiqinisekiso emva kwami noma mhlawumbe itholwe ke noma umzukulu wayo siqinisekisa ngazi mhlawumbe uNkulunkulu wabona ukuthi mhlawumbe angikho healthy kuyona leyanda. Ngoba ezinye izinto uNkulunkulu akunikeza zona akwambuleka zona ukuthi uyazibona. Kodwa ukuhamba kwakho nokukhubeka kwakho kwenza zihlehle gcina ngasatholwanga. Kuthangi ngakhuluma kakhulu ngendaba yokuzaleka kaJesu. Ngathi mina buku uJesu wafanele azaleke kubani? Buku uJesu wafanele azaleke kubani? Kwahlehla. Buku uJesu wafanele azaleke kubani? Kwahlehla. Futhi ngathi ngantshela amaphutha akhe ukuthi lo wena iphutha lokuthi, lo wena iphutha lokuthi, lo wena iphutha lokuthi leda luthe ngamkhipha uJesu. And uMaria wayephyonga ngenye indlela. And ngalesi siyabheka lapha ku-YouTube basincintsha ngayo uMaria. Kodwa sizophinda si-research basincintsha kakhulu ngoMaria. Sizophinda si-research kakhulu igospel yakhe. Because ngempela uma ufunda igospel kaMaria ila ubona khona ukuthi bakhona abantu. Yena uMaria wanikelelwa esemncane. Wanikelelwa ethempelini, wakhulela ethempelini esamncane nje. Wahlala ethempelini. Isitori saMaria siyafana nesa-Elizabeth. Elizabeth baba Elizabeth waye-rich. Rich kakhulu. Ubrich bakhe kodwa wayengenayo ingane. Uyabona ukuthi abantu laba bacishe befana. Ubaba Elizabeth wahlala entabeni ke. Wenza iminikelo, angisazi inkomo engaka nezimbuzi engaka nezimvu engaka. Wanikela inqwaba yomnikelo. Waqeda ukunikela umnikelo wasehamba entabeni wathi ngeke ngize ngibuye until uJehova ngize ngithole isiyalezo sengilosi ukuthi unkosikazi wami ukhulelwe. Wahlala 40 days engakhulumi engaphuzi amanzi engezinto into ehamba ohlala entabeni. Angeke ngibuye. Kukhona abantu abama-patriarch la abangakhulunywa ngawe. iBhayibheli kahle liphethe abantu abaningi likhuluma ngabo. Ngaba lengaka. Futhi abanye engaze kuthiwa iBhayibheli li-edile ezinye izinto. Khona abanye angabe abafundi nje ukufunda engabe labasinda. Yabona ngitshela nje omajini ohlala entabeni 40 hlala entabeni 40 days. And wayeyinhlekisa ubaba wakhe. Inhlekisa kakhulu. So wena rich wena nayo yonke into unikela ngenze cabanga delelo njalo abapriest bemdelelo abapriest bethi ubuka nje uzonikela ngezinto engakanani kodwa wena uqalekisiwe awunangane awunalutho awunagama kaIsrael mawazi nje ufe nje waphela ngawe wazanathi engathele kwenhlekisa ahamba wayentabeni ohlala 40 days aphuza imanzi engenze lutho 40 bazalwane u40 ke phela awusiyo into odlala wayitshela nje la kwamathumba akhe ayabuyelana abuya athi amathumba ngaphansi. Ngitshela nje ukuthi kwayetholethe nje
Wokudinga ukuthi uqale nje ngama-yoghurt, uphuze ama-yoghurt. Funa khona i-yoghurt mhlawumbe ungayiphuza almost mhlampe 10 days. O-Parish lawo 10 days. Ayifuna khona uzophinde ubheke ezinye izinto. And angathi umuntu othanda ukufasta umqondo wakhe ungakheka. Ngoba abantu abaningi sebefile kakhulu nge-fasting. Angifuni njalo ngakho. Bafile abantu abaningi nge-fasting. Angathi umqondo wakho uma uzongena kwi-fasting ezoba ney'nsuku ey'ningi. Engathi futhi ungakucela lokho kuNkulunkulu uthi Nkosi, ngiyakucela kuba umqondo wami uma ngiphuma ku-fasting ungagxili ekudleni. Khona into ayishiwo umgcotshakazi kakhulu. Eyingozi yona kodwa iyalakha ithemba phela ngoba vele ulihle ithemba. Iyalakha ithemba ukuthi uqhubeke ufast. Yabo. Wathi uthi uma ubona ukudla uthi vele mase qedile i-fasting uzokudla kakhulu. Uzokudla. Uthi uma ubona into uthi hayi khuleka bengaqeda i-fasting nje ngizokudla yabo. And leyo psychology yakho kwakha kanjalo umqondo wakho. Uthi usuphuma kwi-fasting. Trust me, ngisho uma wasadlanga lezi zinto exactly kade uyibizile. Kodwa uzokudla kakhulu kanti umzimba wakho awusafuni izinto kakhulu. Bese uyafaka. Uzafaka ngempela. Uyafa. Ngcono ngikhuluma nje ngomufi ngiyazi. Ngiyazi uyafaka ngempela. Uyafaka ngempela. And futhi kakhulu wazi uma uzoya entabeni. Awuzoya entabeni uyozila ukudla entabeni. Usuku lokuqala uvuma izono zakho. Usuku lokuqala uvuma izono zakho uzihlambulule. Ziningi izinto ezikhona entabeni bakwethu. Ziningi into ezikhona entabeni. Kanjalo futhi nasemanzini. Vuma izono zakho before uye emanzini uhlambuluka. Ngoba ziningi izinto ezikhona emanzini. Nayibona loo nto. Abanye kubona ukuthi laba bayasinda nje basinda ngawo wena usuka umholi babambile. Futhi nawo wena umholi uthola ukuthi nabo abantu bayasinda nje basinda ngoNkulunkulu wena umholi u-wrong kahle kahle. Uzobona ukuthi baqolisa behambe. Kwa wena ucula kwakho futhi uzoba ubuyi. Yabo. Kodwa ngenxa kaKristu ke benzela umusa nawe wenzela umusa ukuba ucwile ubuye. Cause yadlalwa la emnyango. We are living in a physical world that is run by spiritual world. Don't get umoya. Ngoba into umoya ibuswa umoya. So kubalekile ke lokho. So base uJehova ke ngibonisa ithempeli likhona lapha entabeni la siya khona. Ngibonisa ithempeli likhona entabeni lakhiwe ngamatshe. Lakhiwe ngamatshe. Amatshe nje ubeka amatshe wafaka usimende wabeka amatshe wafaka usimende. Laze lakhula laphela phezulu. So kwase kuba umqondo engase ngilinge ihala ukuthi isempeli malakhiwa ngamatshe. Isempeli malakhiwa ngamatshe. So ezelakhiwe lethempeli abantu balahla umthetho kaJehova. Angathi sekufika isikhathi la khona sengihamba emhlabeni, ngafa khona emhlabeni. Sengifile emhlabeni abantu baphila isinongo kanjani. Balahla umthetho kaJehova engasekho emhlabeni. Bawulahla umthetho kaJehova. Ngase ngilibona ithempeli lidilika. Ngoba lisentabeni nje ladilika laqhekazeka nje lawa inhlangothi zonke. Kaze ngaphaphama ngathi mengiphaphama ngabhala esinye isihlabelelo. Sikho lapho ihlabelelo. Lathi liziyodilika indonga. Siyodilika indonga. Zadilika izindonga. Zethempeli likaJehova. Zethempeli likaJehova. Umani ngagcina umthetho. uJehova sinike wona. Ziyodilika izindonga. Ziyodilika indonga ngempela. Even ngisho nendonga ezomzimba womuntu ethi umuntu umzimba uyithempeli kaJehova. Uma ngawugcina umthetho ubona ukuthi kahlazeka kanjani. So ikanjalo ke indaba. So kubalekile konke ukuthi ke sazi ukuthi ke la sikhona kanjani. Uthe nje eminyakeni edlulile ngicabanga ukuthi emithathu engaphosisi saqoshwa entabeni. Hayi ngeke emithathu. 2021 lesaqala khona entabeni. 2023 yeah emithathu impela. Saqoshwa entabeni. Sasisentabeni sikhuleka. Bafika basixosha entabeni. Bafika nje abantu besigungu. Besigungu nje impela siphethe induku asizoshaya amasela impela. Hayi basixosha entabeni. Sasuka entabeni ke sasiqala sesikhonza la ekhaya.
singakakhonzi lekhaya singakakhonzi singakagxoshwa entabeni sesiliye sengiphumele kwendlela amasabathi sasiliye nje sihamba sentabeni sokhuleka khona sibuye sibe nenkonzo zakhona sibuye njalo kwisabatha sentabeni. So wathi umamdala walekhaya wathi ayi ngeke ngoba kukhona indlu ekhona la esidinga ukuthi iqedeke indaba singayisebenzisi kube iyona ndlu esizokwazi ukuthi sikhonze kuyona. Ngiyakhumbula wafuna ngisho nanemali kalokhuzana yaporish ubona kubomvu kanje phasi wafuna nemali yaporish wathi ayifuna imali yaporish la yokuporisha phansi miselo waflefa wayenza yonke into kwakuthi njalo-ke malinile izulu singakwazi ukuthi siye entabeni sisikhonze lekhaya sagcina-ke sekuye kanjalo sesikhonza lekhaya singakwazi ukuthi mhlawumbe sentabeni sikhonze lekhaya sibabili sikhonza lekhaya. So kwase sekufika izwi kunkosazana selithi yafana yeke umsebenzi sihambe soshumayela ivangeli kwacela hayi yafana sihambe sentabeni solizwa lelizwi ukuthi lishilo ngempela yini because ngoba kubalekile yonke into uma umuntu ekhuluma iconfirm. Uma into umuntu ekhuluma ethi uJehova uthe kumele iconfirm. Kukhona-ke i-team noma iset okuthiwa ama-SNS ama-SNS kwakwama-Nazaretha ama-Nazaretha kwakwama-Nazarion. So ama-Nazarion asuka kanje kuNumeri 6. So kuNumeri 6 uma ufunda kuNumeri 6 asambe sekuNumeri 6 khona nizokwazi singichaza le azokwazi ukuthi sihambisane kahle konke. Numeri 6 numbers ngicabanga ukuthi kwelesixhosa uba uNumeri 6 uNumeri okay Numeri 6 uNumeri 6 ke inamba uNumeri unomthetho kakhulu esisekelayo siyibala. Okay, isithembiso somNaziri. uJehova wakhuluma kuMose wathi, "Isho kubantwana bakwa-Israyeli ukuthi kubo, nxa owesilisa noma owesifazane enza isithembiso esithile, isithembiso somNaziri, uzokwazehlukanisela uJehova. Uyakuzahlukanisa newayini nophuzo olunamandla. Angaphuzi uviniga wewayini noviniga wophuzo olunamandla. Angaphuzi okwezithelo zomvini futhi angadli izithelo zomvini ezimanzi nezomileyo. Zonke izinsuku zobumnaziri bakhe akayikudla lutho olwenziwe ngewayini nelezithelo zomvini kusukela ezimbumbulwini kuze kufike emakhasini." So into ehlangene namagrebhisi akayithinti nento ehlangene novinika akayithinti. Lo muntu kumele abe sober minded. Umqondo wakhe kufanele njalo uhlezi uswakubulukile. Angathi uzwa izwi laNkulunkulu kanti cha uyidakelwe iwayini nje. Nento eneyist akayidli. Jeqe lutho. Khekhe lutho. Grapefruit lutho. Liquid fruit lutho. Ngoba uzothi uma iphuza liquid fruit kanti kade yahlala la liquid fruit siziyahluthuka siziyabila aba yiwayini athi ayiphuza lutho. Kwakudla nje amagrebhisi awomile lutho. Amanzi amagrebhisi lutho. Afresh lutho wena. Uzoqondana nelimuncu lapho uthi uyalidla vele likudake. Lutho wena mfana wathini amagrebhisi. Umuntu ozenzela yena isithembiso. Uphakathi ebandleni likaNkulunkulu yena uphinde azenzele yena isethembiso ngokuthanda kwakhe akafoswa umuntu. Ubunaziri buhlukene izigaba ezintathu. Khona ozalwa ewubunaziri ngokwasezulwini njengobani njengoSamson. NjengoJesu uJesu ungumnaziri ngokwasezulwini. Wathiwa lo mntwana ozalwa oyokuba umnaziri ake sokuba umNazaretha washo njalo. uJohane owumnaziri ngokwasezulwini. uMaria ngihlale eBhayibhelini khona uzokwazi ukuthi uzona.
ubani ulokhuzana uSamuel. uSamuel waba ngumNaziri ngokuthanda kwabazali bakhe. Ngokuthanda kwabazali bakhe. Isigaba sesibili sobunaziri. Uba umNaziri ngokuthanda kwakho, uba umNaziri ngokwasezulwini, bese uba umNaziri ngokwabazali bakho. So uSamuel waba umNaziri ngokwabazali bakhe abamthatha abanikela ngaye. So waba umNaziri kanjalo-ke uSamuel ngokuthanda kwabazali bakhe. Kanjalo-ke uma owesifazane eganile noma ingane ingaphansi komzali bese ithi itshela umzali wayo noma itshela indoda yayo uthi baba sengifuna ukuba umNaziri, uma umzali ethi cha ihluke lapho kwesifungweni cha. Uma ethi ukukhuluma nomngonyana wakhe athi baba mina sengizoba umNaziri la ekhaya, athi ubaba cha, mkhwenyana cha, awuhambi, awuyenzeki. Niyayizwa leyo? Yes. So isifungo sobunaziri esokuzihlukanisela uNkulunkulu. Ungizwe kahle, uma ethi cha umzali akasho ukuthi wena ngeke usakhonza uJehova kuphela, ngeke uze ube umNaziri wena. UmNaziri is the highest form, is the highest step, noma ukugabela isiNaziri lisho ukuthi ukuzihlukanisela uNkulunkulu. Othi mina manje sengiphilela uNkulunkulu fully. And abantu abangamNaziri abasebenzi ngoba ukuzihlukanisela uNkulunkulu. UmNaziri lo akasebenzi. Aqhubeke khona uzofunda okuningi ngomNaziri. 5. Zonke izinsuku zesithembiso sakhe sobunaziri kungasondeli impuco ekhanda lakho uba nehluthu, uyakuba ngcwele zize ziphele izinsuku azahlukanisele ngazo kuJehova, avume isihluthu sezinwele zekhanda lakhe sibe side. Hayi indoda uyihlazo ukuthi ibe nezinwele ezinde. Uba ukhulume lokho uJehova. Ubani othi ihlazo lokuthi inwele zibe zinde zendoda umuntu. So khetha ke wena ukuthi ulalela uNkulunkulu noma ulalela abani? Yes. Ma umuntu bazalwane fanele ijwayele lena, nami ngiyayifuna ukuyijwayeza leyo. Fanele uhle izandla zakhe abali izandla lezi u-right no left. Njalo into mayikhulunywa noma wenza ini, uyifaka la, uphinde ufake ngala. Njalo faka ngapha, faka ngapha. Esikalini. Njalo fake ngapha, fake ngapha. Izokwenza ukuthi uweje zonke izinto ukuthi lokho kuqinile, lokho kuthambile. Yikuphi okufanele ngikuthathe. So ngizwe komunye abantu I understand omunye umuntu maye ngibuza ukungibuza akunankinga. Ungangibuza vele ngiyayithanda mina ama question. Kodwa uma uzobhalansa ngokuthi omunye umuntu uthene eBhayibhelini, ungaphiki ukuthi uNkulunkulu uthene eBhayibhelini, yona into eyinkinga leyo. Ubona abantu bebambe imfundiso yomuntu nokubamba imfundiso kaJehova, yona inkinga leyo. Ngoba kwiNew Testament ikakhulukazi kunemfundiso eziningi zabantu then imfundiso zikaJehova. Na understand? KwiNew Testament kunemfundiso eziningi zabantu, kunemfundiso zikabani? ZikaJehova. Yazi umuntu akhulume boldly kwiNew Testament, yazi wazwa boldly lo muntu wakhuluma lento. Kodwa uma ngibuyela ku-Old Testament ngifika uJehova eyisho nje lento. Ikhulunywa uye. Ngawusho lokho abantwana bakholwa ukuthi uSathane wajabula wafa mhla abantu beqala besuthumela uJehova ekhuluma ezulwini bemuzwa. Bathi hayi ngona khuluma nawe Moses sina sizozwa ngawo. Owenza baba nentuba yokuthi bethu umthetho kaBaba kaMose. Wena umthetho kaBaba kaJehova. Sene understand-a leyo. Yilapho indaba. So bonke abantu bayacasha. Angifuni ukuthi ngingakuvezi lokuthi yes uMose vele ikhona eminye imithetho ayibeka ngobuhlakani bakhe futhi enye ayibeka ngenxa yokuthi abantu babe nenhliziyo ebukhulu.
like e-divorce uMoses wayebona abantu bazomkhanda ngamatshe and bekulwela lokho wayeseyayivumela i-divorce. Kodwa uJesu mase efikile ufike wayiqondisa yonke le uthi ayikho into ekuthiwa divorce. uMoses wanivumela ngoba wayebuye ukukhulumani bezinhliziyo zenu, ngoba vele lo muntu kwaseqaleni akaze amthanda lo muntu, mhlawumbe wayebona ubuhle bakhe. Ubuhle phela buyinkohliso-ke, siyabazi lokho, ngoba ubuhle bomuntu buhambe bushintshe. Ngibeka isibonelo ngamakhaladi. Ithi edala ukuthi abesifazane bamakhaladi bekubulale uma ubashithela, ingoba uyazi ukuthi ubuhle bakhe awubutholile wena kuyena esamusha bekunjalo, usuyamlahla manje. Amakhaladi awuve mahle mesakhula ngitshela, hayi amahle kabi, ukubona ukuthi ayicabaze babahle. Kodwa kuhambeni kwesikhathi kulahlela amazinyo, adle kakhulu, kuphela iwili, lokhuzani, ibisi lakhe leladu libonile, ashintsha abe nomkhaba, yiyeke nje ayiyekalela nomzimba wakhe, abe isidudla, abe yonke into, aqala abe nomsindo. Yabona, angithi vele yokuqala eseluze i-self-esteem, angithi aqale abe nomsindo. And abantu abaluze i-self-confidence awube benomsindo. Uyaqala-ke indoda izwane nento enomsindo, angithi isiyaqala ihambe ufuna iPC lapha emkhukwini wesifazane ongagezi. Madoda wazalwane uShumayela emzalwane ngiyilalele iShumayela ngihlenge ngingedwa kumnandi ukulalela umuntu weShumayela. Mina ngiya-enjoy ukulalela umuntu weShumayela, ukuthathe ngibeke naye, especially umuntu engimaziyo, ngimbone nje ngokumlalela, ngazi ngiyambona eShumayela. Isibangezali ngokumlalela nje eza lento ayiShumayela, kuba ngathi ngiyambona, but ngibe naye straight. Yabo, so ingakho ngikhonza into kanjalo. So kubalekile ukuthi lento siyiqonde na-understand lezo zinto. Izona izinto edala ukuthi amanye amakhaladi-ke alwe. Asibuyeleke la kumNaziri. So uverse 8 uthini? Zonke izinsuku zobunaziri bakhe ungcwele kuJehova. Uma umuntu efa ngokuzumayo eceleni kwakhe, siyandalana, uma umuntu efa ngokuzumayo eceleni kwakhe, angcolise ikhanda lobunaziri bakhe, uyakuphucula ikhanda lakhe ngosuku lokuhlanjululwa kwakhe, aliphucule ngosuku lwesikhombisa. Ngosuku lwesishagalolunye uyakuletha amahobhe amabili noma amaphupho amabili amajuba kumpristi ngasemnyango wetende lokuhlangana. Umpristi uyakunikela ngelinye libe ngumnikelo wesono, nangelinye libe ngumnikelo wokushiswa. Amenzele ukubuyisana ngokuba wona ngenxa yofileyo, abe sengcolise ikhanda lakhe ngalolo suku. Uyakwahlukanisela kuJehova izinsuku zobunaziri bakhe, alethe imvu yeduna enonyaka munye ibe ngumnikelo wecala. Kepha izinsuku zokuqala, underline, yile ebalulekile-ke le vathali phela. Kepha izinsuku zokuqala ziyakuba yize, iyona-ke into eyakhipha abantu abangumNaziri-ke phakathi kwabantu. Iyona-ke le, izona ngangaqeda leli verse, iyona kodwa into yabakhipha. But sengibe umNaziri 7 years, just ukuthi wena ufe eduze kwami. Manje sekufanele mina ubunaziri bami bo 7 years bube useless ngawo fe eduze kwami. No, asahlale eduze kwalaba abantu thina. Siyayiphumelela indawo. Baphuma kanjalo-ke umNaziri. Baphuma abanaziri, baphuma bahlala indawo yabo. So leyo ndawo le kwakwaziwa ukuthi lapha ngeke uthole amagrebhisi, lapha ngeke uthole ini, lapha ngeke uthole ngulube, lapha ngeke uyithole into engcwele. And futhi babengayidli inyama, into inkinga ngama-SNS. AmaNaziri ayengayidli inyama, ayikhipha nje. Why inyama ayengayidli? Angayichazi indaba yenyama. Ngathi inyama ingcolisa ini? Unembeza wakhe, especially igazi. Angisho ukuthi abantu abangayidli. Lesi isifungo ozithathela wena personally. Kodwa musa ngawumphewa saphansi komphemo womuntu, methi cha.
awusithathi. Kodwa leso sinqumo leso asekutshele sona akusiso isinqumo sokuthi uthi yeke ukukhonza uNkulunkulu. Akekho umuntu ongakuvimba ukuthi ukhonze uNkulunkulu niyezwa. Yingakho uma uya kwi-New Testament ethi uJesu othanda uyise ngaphezu kwami kanjani angifanele. Yayibona? Akasho ngesifungo sani sobunaziri, usho ngesifungo sokuba ukhonze bani uJehova. Niyayizwa lona? Isifungo sobunaziri ufike wenze isifungo sokukhonza uJehova mase within ngaphakathi usufuna ukukhula wena usenzeke. Kwaba kanjalo ke kwakheka ke isethi ke yamaNazarian ngoba waseqala sehlala wodwa ngoba mehleli nathi senza siwachupha ngovinika athi adlada asedla into enovinika. Labantu laba sisafuna ukuhlala nabo base bayiphumela. So labantu amaNazarian ke enza njena amaNazarian. Ayethi ke makukhona umprofeti nizwe kahle. Makukhona umprofeti osokhona umprofeti ngoba ayehle eJerusalem. Ayekhona eJerusalem. By the way, fanele kwazi lo. Ayekhona eJerusalem. Kodwa mayekhona eJerusalem ayehleze eyisethi ehlukile ngoba ayegqoka uHights. Ngokugqoka uHights amaNazarian egqoka uHights. And ayephila impilo eyodwa. Babe wana khona, phila impilo eyodwa. Badla ukudla okukodwa bese aphila impilo eyodwa. Kukhona abanye abazalwane abasuka eEurope abahambe bayohlala umholi wabo uBenjamin. Bahamba bohlala kwaIsrael. Laba bantu laba bawana khona laba bantu. Ngaphandle ukuthi mhlawumbe bagqoka umbala owodwa, kodwa bawana khona. Yabona yasekhala abafundi incane. Awona yasekhala abafundi incane. Udlwana besixoxela bakhe ilokhuzana incasi isekelo sabe la eSouth Africa kuthiwa yini ibantu Israel. Ebantu Israelites bengaphosisi. Bawathola ku Facebook abantu ku Facebook. Yabo uthi lo wasiwe esixoxela lo wathi insimbi ingakanani kodwa itshalo umuntu onesandla esodwa. Esupplier abantu inqwaba yabantu ukudla. Wathi bona lapha banezikole zabo. Wathi banomuntu obathungela ingubo zabo. Laba ba straight i-health message ishower ethi njengoba injalo. Mawuyisabatha abazili abadli mawuyisabatha. Ngesabatha basebenzisa incasi basebenzisa iLunar Sabbath. Baphilisa wabayesene esiqole abantu. Ayidliwa inyama ke. Ayidliwa inyama. Baphila inyama zama-veg. Mhlawumbe ubabona khanda bafaka igqoza amawuli bafaka ilinen. Iwuli nelinen kuphela. Indwanga abayisebenzisayo. Iwuli nelinen kuphela. Iwuli yayisiwuli nelinen kuphela. Bathi le bangafaka imbala eminingi attractor ilanga into ama-sunrise. Ngoba ishilo uNkulunkulu wathi singalifaki imimbala siyayixoba imbala eminingi emzimbeni. Ngoba lokho akukho awunayo impilo. So uthi ke mawafaka indwanga eziningi umzimba wakho abo mhlawumbe angithi ngibeke ukuthi mhlawumbe ufaka ishirt elinen phansi wafaka iblue mhlawumbe lekhosi uthi umzimba wakho ngapha ngayihla usuke ilinen iyashisa usuke ilinen iyapholisa uthi ngapha ngezansi umzimba wakho uyashisa ushiswa yini iwuli. Wathi manje umzimba wakho awusekho balance. Njengoba ungekho balance ubani ozogula wena. So yabona izinto ezikanjalo uNkulunkulu izinto uyazisho ukuthi kuphela iBhayibheli ngoba lencane alichaze izinto kuphelele. Yayibona? So uyabona bese beyichaza ukuthi how is making sense. Baphila impilo kanjani. So lento yasekhaya labafundi ayincane. Usekhaya labafundi ke babalance ngokudla okuningi. Ukudla okuningi. Kodwa kuncane. Awona ngifundisa futhi nango ngalo ababosibi. Babosibi usazoyeka ngolobe. Angakwashela la usazowakhipha lokho la. Usazoyikhipha zonke. Kodwa kwamanje ngoba ikhanda lakhe saqinile zona. Kodwa usazokhipha. Mazalalela izwi laNkulunkulu. Zafika usazokhipha. Uzamtshela wayikhipha lento baba. Yeka. Bonke lezo scripture, wale scripture lesikhosayo. Uyobuya emumva asikorobhe sonke, asikorobhe. Ngoba umuntu omsabayo uNkulunkulu omthanda uNkulunkulu uyobuya ezolungisa. Shithi hey, lapha angirong le scripture angirong le scripture le scripture. Kodwa akululanga ke ucorrect awu. Korobha ayawululanga. Ngoba baningi abantu asebebambe lokho akushilo. Into eyinkingi leyo. Okay ke bengisachazela indaba yama-SNS ukuthi ke kanjani. So nathi ke sase siye entabeni.
Sasesentabeni lakhe kanjalo idolobha kuthiwa iseNazaretha. IseNazaretha kuthiwa uyafunda iBhayibheli kuthiwa waye waseNazaretha. Kahle kahle iNazaretha yayingekho. So kodwa yakheka ngalaba abantu laba. So babehla-ke labantu-ke. Uma kuthiwa khona umprofethi behambe behlela. Ingakho-ke nathi saya entabeni sohlala entabeni sozila ukudla nathi entabeni. Sathi cha, sifuna ukuthi silizwe leli lizwe ngempela. Saze sihlele entabeni, asikhiphe izwi entabeni. Bengafika abantu besilwisa. Asikhiphe ukuthi singene door to door, sisebenze umsebenzi wani wenkosi. Saqala-ke sangena u-door to door. Sibuyele entabeni, sihambe sishumayela, sibuyele entabeni, sihambe sishumayela, sibuyele entabeni. Sagcina-ke sebesixoshile entabeni. Hawu, sabona ukuthi besixoshe entabeni vele kufunakala singene imizi. Saqhubeka nevangeli lenkosi, singena imizi. Size sibe lana-ke. Sithe mase sesila ngakhona isambulo engasithola ngoba ngangicela khona umuzi indawo yayingelanga ngezansi, ngicela ukuthi fanele ngiyithenge le ndawo elanga ngezansi, ngakhe ithempeli kulona. So uJehova wase aveza umbono lila egcekeni ithempeli kodwa kuluhlangothi olungalanga la kukhona le mission. Kukhona itende limhlophe limisiwe khona. Ngaphaphama ngibona ngumbono. Kufanele ngihambe ngiyashangaza ngikhuluma le ndaba. Ngahamba ngayashangaza kwakusakhona ubaba wakhona. Washangaza. Safika sashangaza ngayikhuluma le ndaba. Wathi ngicela mina ngafuna le ndawo le bengiyifunile. Ngoba la egcekeni incane. Wathi ushangazi hawo. Ndoda indawo yakhe ngizakhumbula ukuthi igcina kephi. Ngithi mina igcina kephi. Wathi-ke yabona le ndawo la kusuka la ugcina khona ilokhuzana umuzi wami ugcina la esibayeni sembuzi la ubusibakho ukwenziwa khona ugcina khona. Wathi-ke kusuka lapho uzofika elokhuzana entsheni. Yona le ndawo ongenza ngayo ithempeli. Wathi ngikunikeza leyo ndawo ngoba ngiyazi mengikunikeza leyo oyishoyo wena izokubangela umsindo. Abantu bazolebe bekulandela inezinto eziningi ezofunekala kuwena. Kanti uma ngiyivulela kancane ngithi lapha ngase ngibuze imali, uthi kuzoba imalini? Bathi hayi 1000. Yakho nje abazalwane umnikela. Khumbula wakhe babazalwane umnikela. Sohambisa khona. Esho lokho ngangihlele ehlalweni ngawaphaza amadolo zehle inyembezi. Ngathi mina uyazi lento oyishoyo ngilibonelile lapho ngempela itende. Kodwa ngenxa ukuthi mina bengifuna ngokwami indawo enjani enkulu ngathi nalenzansi. Wathi hayi yona leyo. Ngathi mina ngizokunika le mali. Ngizokunika. And futhi washo wathi hayi wathi wabona uzokunikeza malini. Ngase ngimncenga ukuthi wathi hayi 1000. Wathi ungineze 1000. Ngamkhipha 1000 sanikeza 1000. Babe khona abantu bakhona abasibanikeza 1000. Wazi ngenzela ukuthi kube kanjalo. Ungalimisa itende lakho ufake iphika wenze esingakafaki kakhulu iphika. Wathi uba ngumsindo ngokuthanda kwakho ngathi ngathi sesiyayifaka endabeni. Iphika sasifaka iphika yaqala yasuka umsindo. So kubalekile-ke bangcwele. Konke izinto sikwazi ukuthi siqonde nalo muzi uma ufika kuwona u-understand ukuthi la kukanjani la isemission la. Anginamuzi. Anginawo umuzi. And ngoba ngakubona uyitende elimhlophe. I don't know ukuthi mhlambe hamba kwakhiwe ithempeli bese yakhe ithempeli because sihlele ukuthi sakhe ithempeli manje. Sooner sihlele ukuthi sakhe ithempeli. Bese akhe ithempeli lapha lizohamba lime isikhathi esingakanani asazi. Yabona uJehova ohlela. Kodwa le ngayibona lapha emabheleni azoba khona nje. Liyoba khona. And futhi mali ibe khona ngiyacabanga ukuthi kuba elikhulu kakhulu nawo wonke. Ngoba njalo ngoJuni siyakuyona. Futhi njalo ngesabatha ekuseni ngiyakhona. Yabona nangoLesithathu kusho kuba elikhulu kakhulu nje. Yabo. So ngoba vele indawo eziqaqene lezo omunye abangalabo okhonza lapha abanye abakanjalo bakhonza lapha. So ngenzela ukuthi-ke niqonde ningabe sekuthiwa sikubona abantu begcwele ekhaya kwenzakalana. Akusiwo umuzi wami lona. Baliwe uyiduduze abanye bekubeza uyiduduze. Hayi leli ikhishi lapho today uyayiduduza. Uyazi ukuthi asinalutho la. So kubalekile lokho ukuthi sikubeke kucaca ngoba bayeza abantu. Ngisho nawe ukephi ngisisi welcoming ekhaya-ke. Ngisho ukuthi ukephi uzwa intshumayelo ekuthinta uthi awungisegoli manje ngafika kanjani. Easy
easy ngisho ukuthi siyakhile lapho siyakhipha shana imali ezisemaphakethini serious siyakhipha imali ezisemaphakethini ngoba kubalekile indaba yokusindisa umphefumulo womuntu kubalekile indaba yokusindisa umphefumulo womuntu mina ngiphilela lokho and ngiyathanda ukuthi umuntu mayefike ehenye into ahambe esehenye into mefike broke ngenze sure ukuthi uhamba efixed right awube ngithanda leyo nto leyo ingakho abanye abantu weze behleke bethi uyathanda uqalani indaba ye-waste nani no indlela mina engikwazi ukuthi ngibone ngayo ukuthi alright akunandaba nemizwa yakho ukuthi ithini kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi umuntu uke yayikhohlisa engakuboni ukuphila yabo kodwa umzimba wakho uwona ukutshela osho ukuthi wena uhleli kahle ngihle ubone ihlezi umuntu ngimtshela ukuthi hey usugeni weight ngoba umzimba usukusho ukuthi njani uhleli kahle baningi abanye abantu befike la futhi indlela ngawo mhlawumbe wazwa abanye bekhuluma nathi awukeke lapha kukuthi lokho kubambela ama-record yakhe efika la unofike njani ngikutshela ukuthi yabona sehamba ukuthi wahambe njani nasengasho into bekhuluma-ke yabo nayo i-proof ithini yakhe i-proof yabo so kubalulekile ukuthi siphathane kahle sazi ukuthi lapha mawufikile uzolapha umphefumulo wakho mawufikile uzolapha umphefumulo wakho so grab the knowledge wenze ngendlela kusokwenziwa ngayo mesikuthandaza uthandaza uthandaza u-12 uthandaza uthandaza u-4 uthandaza mesithandaza emini 12 o'clock uthandaza 6 o'clock uthandaza yonke into eyenziwayo makuguqe nawe yabona ngiyazi ukuthi uma usafika kube nzima ukukhuleka kukhona abantu abanzima ukukhuleka kodwa kuhamba uthole ithuba lokukhuleka la nje sine-space sonke la sine-space nanamatende thina-ke la mawufuna ukuthi uhambe uyikhulekela wedwa entabeni khona itende khona itende nalelo khozana kunaney'pontshi la uthatha itende uhambe entabeni uthathe ingubo yakho lapho uyithola khona uhambe entabeni uyokhuleka la ufuna ukukhuleka khona akunankinga lokho because siyazi thina ukuthi sibhekene nani and siyazi ukuthi wena uzeleni yabo so la nje kahle kahle sorry nule ngichaza ngale manje kodwa nje la fanele wazi uma ula uzolungisa umphefumulo wakho uzolungisa indaba yakho mase-right suze ukuthi hey usu-right kodwa asikaleli isikhathi kodwa mase uzizwa wena ukuthi usu-right hayi kukwena vele inyoni ifanele uyodliwa noma iseyivula amaphiko injani indizele kanjalo yabona so ngeke sithi hey ngoba manje wenze asifune lutho wena yabo nje wangibona ngingezala-ke zama ukuthi ngisho lokho zana isilandela ngifundiswa izinto ukuthi ungakhathazeki into eningi ungakhathazeki indaba zokudla nana ngoba singaya kwincwadi incwadi kaJoel incwadi kaJoel Joel kambe uJoel bala okhona kakhulu unikelisa ngawo Joel 3 ngisho kahle uJoel umalaki nje sorry umalaki 3 umalaki uyasayisa wena wasasitshela ukuthi umalaki Lahlala la sigcwala lapho kugcwala iy'ngane sihlezi ney'ngane la kugcwele kuphithizela. Isithunywa sikaJehova. Bheka ngiyakuthuma isithunywa sami siyakulungisisa indlela phambi kwami inkosi eniyifunayo iyakufika ngokuzuma ethempelini layo nesithunywa sesivumelwano enithokoza ngaso bheka siyeza usho uJehova Sebawuthi ngubani ongathwala usuku lokufika kwaso ngubani oyakuma ekubonakaleni kwaso na ngokuba sinjengomlilo womcwengisisayo nensipho yomhlanzi siyakuhlanza sicwengisise sihlanza isiliva sihlambulula amadodana kaLevi abapriest siwahluze njengegolide nesiliva aze anikele ngeminikelo kuJehova ngokulunga kufikeni kwaJesu sithunywa lesi iminikelo izobuya njengoba injalo senjengoba sikuyisimnikelo njengoba injalo
Okay, asiqhubekeni verse 4. Isiyakuba mihle kuJehova iminikelo yakaJuda neyaseJerusalema njengasezinsukwini zasendulo naseminyakeni yakuqala. Nabona sesilahlekile. Okay, asiqhubekeni verse 5. Ngiyakusondela kini ukwahlulela ngibe ngufakazi osheshayo ngabalumbi nangeziphingi nangabafunga amanga nabacindezeli abaqashwa ngenkokhelo yabo, okay, nabafelokazi nezintandane nabachezukisa abafokazi bengesabi mina, usho uJehova. Ngokuba mina Jehova angiguquki, ngalokho nina madodana kaJakobe aniqedwa. Kusukela emihlini yawoyihlo nichezukile, ezimisweni zami anizigcinanga. Buyelani kimi, ngiyakubuyela kini, usho uJehova Sibawothi. Nokho nithi, siyakubuyela kanjani? Umuntu engaphanga uNkulunkulu na? Question mark leyo. Nokho niyangiphanga bese nithi sikuphanga kanjani na? Ngokweshumi neminikelo. 9. Niqalekisiwe ngesiqalekiso, nokho niyaphinga nisizwe sonke. Niyangiphanga sizwe sonke. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo ukuba kube ngukudla. Andalani konake lokhu kudla. Ungakhathazeki ngokudla manje nje sokakhathazeki ngokudla ngokuba kube ukudla endlini yami, ningivivinye ngalokho, usho uJehova Sibawothi. Uma ngingayiko nivulela amafastela asezulwini, nginithululele isibusiso kunokweneleyo, okay, ngenxa yenu ngiyakukhuza okudlayo, kungachithi izithelo zomhlabathi wenu, nemivini yenu ayikuphutha endle, usho uJehova Sibawothi. Zonke izizwe ziyakuthi nibusisiwe ngokuba niyakuba yizwe elithokozisayo, usho uJehova Sibawothi. So lana-ke imayelana nani lento leyo, imayelana leli verse le ngibambe nje ngamasibomu phezulu ngoba ngenzela ukuthi-ke namaqili angakwazi ukuthi-ke le ncwadi chapter yonke namaqili angakwazi ukuthi ayiconvey ngendlela econvey ngayo. Uyabona khulunywa ngoJesu, isithunywa sikaJehova, asikho edlula uJesu, angithi. Nencwadi yokugcina le bese kuba uNew Testament. Nayibona? So manje uzohlanza amadodana kaLevi. Yini umsebenzi wamadodana kaLevi? Unikela ngomnikelo, umnikelo omublo wokushisa, umnikelo wegazi, angithi. Yes, umsebenzi wamadodana kaLevi. Useyasho ukuthi-ke bayokufika kwaJesu ayohlambuluka, sonikela ngeminikelo kuJehova eyamukela njengasemhleni asendulo. Kambe emhleni endulo ngoba benikela ngani? Benikela ngezimvu, benikela ngey'mbuzi, benikela ngey'nkomo, benikela yonke into. So wena uzothini-ke manje? So awukwazi ukucrasha i-chapter yonke, kusho uJehova. La uJehova la okhuluma ngomlomo wami akamalaki. Imalakhi akazikhulumeli yena imicabango yakhe. Siya-understand abazalwane? Akusiyo imicabango yamalakhi le. uJehova ukhuluma kumalakhi. Umalakhi useyadlulisa isiprofetho njengoba sinjalo. Akusiyo imicabango yakhe le. Uyikhulumela into uJehova ayikhulumayo ukuthi usho kanje uJehova. So kubalulekile kuzo zonke izinto ukuba siqonde izinto, singakhathazeki ngalutho. Sazi kodwa into eyodwa kufanele sivivinye ngayo uJehova, ungenisa ukudla endlini yani yengcebo. Umnikelo endlini yakhe yengcebo. Kuphela nje kuphela. Singamphangi ngalokho. Wenze nje sure nje lo umnikelo ofanele uyikhiphe, unikele kanjalo. Amen. So sobisana amakhanda sokulesikho. Jehova ungcwele emdalo wezulu nomhlaba, sonini nanini. Kena nathi kwinkonzo yakho Nkosi engcwele. Sawukele kuwo konke Nkosi. Esithe sakufundisa. Thumela umoya wakho Nkosi ongcwele. Wehlele kubantu bonke Nkosi. Okuba babe nokuqonda, bahlale bekukhonze Nkosi. Bese uyahlambulula siphelele phambi kobuso bakho. Sikuse nguwe. Ngegama elihle lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha manje uzophatha. Amen. Inkosi usiguqa wethu manje uzophatha. Amen.
Yazi kubalulekile ukuthi sihlale endlini yenkosi futhi siqonde ukwakheka kwendlu yenkosi. Vele sikwimishini manje yokwakheka kwendlu yenkosi. And ngoba sikwimishini yokwakheka kwendlu yenkosi, kumele sifunde okuningi ngayo indlu yenkosi. Kuleli thempeli esikulona isinagoge, ngayibiza isinagoge silikulona. Kuleli sinagoge sino 60% mengaphosisi wezinto esizenzayo, almost to 70%, almost to 80%. Ngingasho kanjalo 80% to 70 to 80% wezinto esizenzayo ethempelini ezenziwa uNkulunkulu ezulwini. Ezenziwa uNkulunkulu ezulwini. Asikhumbuleke, asihambeni sencwadini ka-Exodus. Asikhumbule sencwadini ka-Exodus. Hlonipha indlu engcwele. Hloniphani indlu engcwele. Ngizosipha njalo nje isihloko. Hloniphani indlu engcwele. Sayo kwe-Exodus 44 le esoqala kweso esobuka kona siyabona futhi esizoma kuona. Kodwa mina ngizofuna ukuthi ngiqalaze omunye u-Exodus ngoba khona into efuna ukuthi ngiqale ngifakele wona kwezokwazi ukuthi sihambe ngokuthula sonke sikwazi ukuthi siqonde ukuthi lokho kanjani. Sekuyahlukaniswa manje inhloko nesiqande. Kodwa yabona ngintshele uJehova uzazoniqoqa nonke, uzobaqoqa bonke. Nathi ngokunjalo, angithi ngoba ngisho ukuthi mina la ethempelini sinezinto eziwu-70% to 80% wezinto esizenzayo ezilinke kuNkulunkulu ngqo. 70% to 80%. That's huge. Kakhulu. Kodwa nizobona ngokufunda. Nabantu abafika la bayobona futhi baqonda. So lokhu nje lokhu ngenzela ukuthi sikwazi ukuthi siqonde ukuthi njengoba singabantu esihlukene ngokwahlukahlukana kwamabandla usazoqoqwa konke. Umuntu wezizwe usazowenza iminikelo kaJehova. It's the must. Usazoqoqwa. Kwamanje umuntu basahambela ngemizwa yabo basekhonza uJehova ngemani? Ngemizwa yabo. Basamdumisa uJehova, bamkhonza uJehova. Ngoba once uma usukhonza uJehova ususa imizwa yakho. uJehova akhonzwa ngani? Ngemizwa yakho. Ususa imizwa yakho. Ngoba uJehova akhonzwa ngani? Ngemizwa yakho. Kufanele sikuqonde-ke lokho. Ngifuna uqala endabeni la khona la ekhuluma khona uJehova. Singaqala ku-25, asifunda 25, Exodus 25. Exodus 25. Manje ezohlala ngqo, ngifuna ezohlala ngqo. Nkosi uzongihawukela ongikhumbuze inkosi kuhambeni kwesikhathi. La kuthiwa la ku-verse 25 ku-chapter 25 uthi umthetho wokunikelela ithabanikeli. uJehova wayesekhuluma kuMose ethi, yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bangithabathele umnikelo kubo bonke abantu abanhliziyo zabo zivuma, anothabatha umnikelo wami. Yilo umnikelo eniyakuwuthabatha kubo igolide nesiliva nethusi nokuluhlaza nokububende nokubomvu nelineni elicolekileyo noboya bezimbuzi nezikhumba zezimvu zezinqama nezikhumba zamathe hanisi nemithi yomtholo namafutha okukhanyisa namakha amafutha okugcoba nawempepho othaphukayo namatshe amashohamu namatshe okufakwa awengubo yamahlombe
nawesihlangu sesifuba, mabangenzele indlu engcwele ukuba ngihlale phakathi kwabo, njengalokho konke engakutshengisa khona. Ngiyabonga Moya Ongcwele. Njengalokho ngakho konke ongitshengise khona, njengemifanekiso sethabanikeli nangemifanekiso sempahla yonke yalo, anoyenza njalo-ke. Okay, noma ingekho exactly njengalele ngilidinga, kodwa nalo lele likhanyisile. So now uverse 9. So uverse 9 uthi-ke lana uverse 9 uthi uJehova ngophini, njengakho konke engikutshengisa khona, njengesifanekiso sethabanikeli nangesifanekiso sempahla yonke yalo, anoyenza njalo-ke. So usentabeni la ulokhuzana uMoses. Niyayizwa bantwana? Usentabeni. Entabeni ngoba esentabeni ekhonza uJehova. Nizwe kahle lento. Kakhulu umibalekile. Ngoba esentabeni ekhonza uJehova, uJehova konke wayembonisa okwasezulwini. Angiphindi. Njengoba esentabeni uMoses umbukisa yonke into yasezulwini. Imithetho kuphela ayikhulumayo kuyena, kodwa ezinye izinto uyambonisa zona. Ngingasho ukuthi entabeni kulo 40 days ayehlele entabeni wayethatha uMose wayiswa ezulwini. So ngoba uJehova ethi-ke ukwenze konke njengokuba ngikubonise kona, okusho ukuthi uMoses uzokwenza into ayiboniswe ngubani? uJehova. Njengoba injalo kephi ezulwini, uzoyenza kephi emhlabeni. Kambe ithempeli laNkulunkulu kephi? Isezulwini. Ijerusalem laNkulunkulu kephi? Nayizwa-ke le ndaba. Yingakho-ke masihamba sihambeni ukufaka isandla lapho, ufaka isandla uye ku-25, ufaka isandla ubeke kanjalo ku-Exodus isandla, bese siyahamba sizobhaqa siya kwisambulo. Isambulo bani? 21. Isambulo 21 isithi masifundeka sithi izulu elisha nomhlaba omusha. Ngase ngibona izulu elisha nomhlaba omusha ngokuba izulu lokuqala nomhlaba wokuqala kudlulile, nolwandle alusekho. Ngabona umuzi ongcwele iJerusalema elisha wehla uvela ezulwini kuNkulunkulu, ulungisiwe njengomlobokazi ehlonitshelwe ini? Umyeni wakhe. Livela ke ezulwini. So iJerusalema leli elila emhlabeni lumfanekiso wake weJerusalema kephi? So above. So from above, so below. Kunesithi njalo, from above, so below. Okukhona phezulu kukhona kephi? Bese. Ngengese mina nokukhona emhlabeni. Kukhona ngaphansi kwani? Ulwandle nje. Ufuna umuntu, ukhona umuntu olwandle. Ufuna inja, ikhona ihlangatho olwandle. Ufuna ini? Inyoni, ikhona olwandle. Ufuna ini? Ihashi, ikhona isihose olwandle. Ufuna ini? Inyoka, ikhona umbowane nje olwandle. Ufuna ini? Yonke into ekhona la ikhona kephi? Olwandle. Exactly. Ufuna inkomo, ikhona inkomo yamanzi. Ayikho. So lana-ke bazalwane-ke kulesambulo-ke ngifuna ukuthi-ke sihambe kahle. Njengoba engiphile lapho ngiyabonga u-25. Ngiyabonga inkosi ngikunikeza u-25. Bengithi sengiyifundele kwindaba yomnikelo nani. Kodwa usekuvezile lokho ukuthi uMoses la akha leli thabanikeli akalakhanga ngokucabanga wakhe. Akalakhanga ngani bazalwane? Uzazi Jehova njengokubonisa kwami lona. Yonke into okusho ukuthi efanele besethempelini yinto uMoses ayibonile esezulwini. Into esezulwini kumele ibe sethempelini. Yingakho ithempeli lihlonishwa. Uthini uJehova meshe la? Uthi lungakhele ithempeli ukuze ngihlale kulona ithabanikeli. Ukuze ngihlale kephi? uNkulunkulu mephakathi kwenu anenzi noma kanjani. Yingakho sisho ukuthi la kuleli bandla sinemission eyodwa ukulanda uJehova ubahlale lapha. Mayehlala lapha
Trust me, geja uzofa. Yes, you must know nje. Wageja nje la uyofa. So kumele wazi ukuthi la uku-present kaNkulunkulu. La uzohlala khona noNkulunkulu. Mawula uzohlala khona. Kuyahaleleka kumbona nje wahaleleka la ithempelini manje ithempeli. Ihalele ukuthi ngizolala ethempelini. Hey. Utshelwa swayike ulala lapha ethempelini. Ulala ethempelini. Hayibo. Hey, wengcwele. Ebusuku uyasuza wenza yonke into enengekayo la uxazama kephi. Hey, abanye abantu ke ngimabuka nje mina uyashada. Ushawuza mthilile ethempelini laNkulunkulu ukokoni babaza lapha kusho ingoma zezwe. Libhashe lishona lapha kephi. Hey bo. Ngalo umpristi wayebengena ethempelini kwayena sheka. Ungena nje. Ngikutshele Dlamini ngoba akaze ngichaze indaba ethempelini. Yazi ukuthi umpristi uthi wayeboshwa ngeketanga. Engena ethempelini. Uboshwa ngeketanga, uboshwa ngentambo. Ungena ethempelini. Cha yazi uyokwenzani ethempelini engena ekuseni. Uyoshisa iphepha. Akayise usilipa. Engena nje ekuseni. Uboshwa ngentambo. La emzimbeni wakhe kukhona ihlangu uzule amatshe ehlangu khona amatshe ehlangu hlobile kakhulu izinto kulamatshe lawa amatshe awu-12 lamanje awu-12 ukuba uzoba netshe lesengetshe elibomvu kube abakamzobe babe nelihlaza abanxele babe nelihlaza ugreen kamzala bebe nelihlaza abanxele mhlawumbe babe noyela bamzobe abamagwaza bebe no-orange kanjalo kuze kube u-12 lamatshe lawa ayakhanya ayakhazimula njengoba ubuke i-diamond noma igolide liyakhazimula uma engena inkinga ke iyodwa kumpriest uma ubhede indlu yakhe inkinga iba kuyena niyayibona leyo bakubhede nje indlu yakhe kodwa kungcono ke ngoba uma ubhede isizwe sakhe uhlanga lakhe ngoba yena ngithi umpriest wakaba isibongo wakaliva ngithi umpriest wakaliva isibongo uyabo so ungumlevi ingakade sisho isifunda laphana kuma lakhe kuthiwa ke amadodana aliva ayohlambulula wonke amadodana aliva umnikelo wawo sowazi umnikela kuJehova ngoba sihamba ngezwi labani la yaNkulunkulu asihambi ngemicabango yethu nayibona lonto yes so angena ethempelini kusala usalo indoda irice indoda bese iyaphuma mayephuma meza isikhathi eside wangaphuma udonswa le ntambo lezi iketanga lelithi iketanga yena bana respond ngani